ake sibingelele babudokotela babesizojabula ufana umhlaje kahle umzulu. Yazi ngabe I should be greeting you in Tumbuka. Is anyone who understands Tumbuka? Let's leave it then. Let's leave it for now. Bakithi babudokotela is returning from Malawi and then I got so sick. I got so sick when I returned but at least I took the drugs that I was supposed to be taking. And then it was like, izwi belishile lana ngiseneyilonda lemlomeni and I was vulnerable, mild diarrhea, ngithatha ama-omedium and laphana I ate goat because I was in, what's this? Grand Palace Hotel. I ate goat there as a breakfast buffet. But now I'm doing good now. So we're right, cool. Yeah, but since we returned, we all opened on the 7th of January. Siqale ngokusiza abantu base 1001 because there kufika abantu abagulayo. It's whereby we got our wellness place. Kufika abantu abagulayo sibafaka emshinini, everybody sibafaka emshinini. They don't pay extra because funa sibafaka emshinini si check ukuthi everything is still okay yini. Mebeqede lapho siba request ukuthi bothatha amagazi. Angichaza amagazi. Ubaba udokotela does not bleed patient. I don't take amagazi. I send amagazi to Lancet because I don't have acquired certificate for me to take amagazi abantu. Ngezothi lonto nje abantu babe clean. You are not coming to babudokotela ukuthi uthatha amagazi. Uya kwa Lancet uthatha khona amagazi. Ngicela lokho it will sink well kunabantu ke. Thereafter siyacela nje ukuthi abantu mebeza njengamanje laba ababuyayo sibathatha amagazi, sifuna bothatha amagazi uLancet mase bafaka emshinini ngikwazi ukuthi ngithole ukuthi yonke into right. Angichazeke lo mshini emshinini bonke ama patient ami la ngama repeating patients they are only paying 150 rand for that. Mase kuzothi labo abazobe beqala ngisho umqala nje thereafter first time visitors they pay like 600 rand abantu ke laba baqala but anyway akabe right. Siyabonga ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuye ngiphephileke. Abanye babuya bewumthwalo. Akasibuya ngake simthwalo sikwazi ukuthi sibuyeke. Sinenkinga ke ekhona njengamanje we as izinyanga we have to do something about it because leyanto ihlasele bonke abantu. Izoba ihlazo bengase kuthiwa iphethe inyanga. Angino ayisho ukuthi inyanga ayikho inyanga enalento but leyanto ikhona ifikile. It's a headache. Number one, it's headache. Lela khanda ufuna ukulashwa. Mase sizoba nento esibizwe AD. Alzheimer disease. Yes. Yawona ethiwa sikhuluma ngeAlzheimer, asikhulumi ngento enhle. It's whereby uma wakhe engasakuboni undodakazi wakhe. Athi obani lapha, ufunani lona, uzongibulala. Aphambelisa amagama, aduka ugogo, aduka umkhulu. Leyanto lena, I am ubaba udokotela taking that serious now. Ngihlele ukuthi nginomuntu engizonika besibiza ukuthi SA Donal uzosiza abantu abane Alzheimer disease. Abantu abane Alzheimer disease bazosebenzisa lo amount SA Donal. I-treatment yabo izobe 1600. Kuzobe kuyi Alzheimer yona, kuzoba i-brain power, kuzoba i-skull cap. Nje kunemithi engiformulateile for laba bantu labayana abahlushwa ilesa sifo lesiyana. Engisho ukuthi nawe soweke ihlobo sakho sizokwazi ukuthi sisize uma ukuthi siyafika sinalenge but it is 1600 rand. I-Alzheimer disease once last time kwakuthiwa umuntu uyathakatha abanje umzindo umuntu engaqokile kanti uthe uma ephuma ugogo akasabone ekhaya ukuthi kuphi usengena noma ikuphi akazazi futhi ukuthi ufuna kuthi ube indiziwile yonke lo msangano lo sizozama ukuthi silekeleleke. I'm not an expert ekulapheni but nami ngifaka igalelo ngoba I research angeke ngichaze nje SA Donal indala ngiqala ukuyisenza ngo2008. I was already using SA Donal. Engisho ukuthi indala SA Donal ina 28 years ngisebenzisa and elinye lamakhamba amadala nje kakhulu. Yeah, ngenza ukuthi nazi ukuthi not ukuthi babudokotela uyayishansela nje no la ngivuke ngihlala emva kwendlu. I am 30 years kulonyaka ngilapha and I'm not tendency to make mistakes ngempilo zabantu. Ngizokuchazela lo immortality it is embarrassing. Immortality ukushona kwesiguli uselapha. Sifike shonele la ukhona it's embarrassing. It happened. Umuntu uyalapha akayazenzekela into usukunamanga. Sokusafika uthina it's been happening. Beshona abantu in our presence. Bafika umuntu afika ashona. Athe sakhupha ama steps ashona lendle ezantsi ashona. Yabo.
Thereafter, we are not proud, we are not bragging about the abantu bayafuna. So should asithanda immortality should not happen. This is Babu Dotela. I'm not going to make this video very long, but ngikushoyo nje this year inamba ngisebenzisa ka WhatsApp ishintshile it 0636898922. Ngicela nisense lo number le 0636898922 yona number engizongithola kuyona le. Okay, when I was in Malawi, I captured a lot of things. And I accumulated my data because mina akangena umuntu onomona. Inyanga ze-infinite azipheli. Le nto ukuthi inyanga iyafika hayi udoti lo nto msebenzi la nto mina. Anginamsebenzi nje lento la, nginamsebenzi nakancane nginamsebenzi nje lento mina. Mina mengize kwakho ngibona into eziningi. Kade ngikwenye inyanga King Park. Laba la ndoda la. Ine jacuzzi, ine swimming pool, ine shower, inamashower. Isebenze kakhulu. Yeah, awuthi uhamba phansi ubuxova udaka. Hayi nakwami uhambo uhamba zoxova udaka. Awuthi uhamba kuthiwa bambelela uzoshibilika ukubambela and yeah, then ngisho ukuthi I always capture if ngivisit umuntu. But inkinga kamkhulu ke ukuthi ke akakayiyeki lento ukuthi aloke ngiboyila mengifikile. Mina ngifuna mengifike kwakho ngiloko ngithithwa so special. He's got the tendency that he cannot let me walk on my own. He always uplift me ngothanda nginika lona. I always uplifting ngothanda nginika lona. Yabona le ndoda leyana. This is off record. Ngizothi ningayirecord lento. Le ndoda leyana kwakwathi kunezimpi ebunyangeni. Kwake kwaliwa lebunyangeni kambi. He came into my rescue. Big time. He came into my rescue. Yeah, he came into my rescue. Mengicabanga le nto it's not normal. He came into my rescue. I'm getting too emotional. He came into my rescue. Angisho lutho ngithi King Park but what did Babu Dotela? Yeah, it's okay. Siyike lento share phansi. Ngicela nathi sishare kanjalo phansi. In Malawi I captured a lot of data. Kade ngise eMalawi lilongwe. Ngise area 25. Then into area 25 akuyona into bengayithathela abantu because ngumzali ngezinto engikwazi ukuzithatha. Ngingumzali izinto engikwazi ukuzithatha. Ngaya area 50. Area 50 kunekhehla lapha nekuthiwa ubani? Ngomane. Hayi ngomane. Wena ongafisa ukuya kuyena ungomane, I'm not telling you ukuthi hamba. Ngoba inkinga yenu mina ngifike ngisho inamba. Mase ninizithatha inamba nenze into eniyenzayo. Mase nishayeke lapha mase nikhalela Babu Dotela. I'm not babysitting here. Yabo, I'm not babysitting here. Angifuni mengisho inamba kube sangathi ngithe mina yenza leyo nto. Mina bengikutshela nje ukuthi inamba ithi in case ukuthi uyafuna ukuyenza lento. Kenzela ukuthi nje ube conscious uma uthatha isinqumo uzithathele isinqumo sakho. Nansi inamba wena othi unothando nawe ukwazi ukuthi inyanga zelapha kanjani. Lele khehla limhlophe liyakhanya. Lihle kakhulu. Inamba yalo ithi +265. Uyayibhala? Ngicela uyibhale. +265 999 24 6100. You people, you are not writing these numbers and then you're going to call me and say, Babu Dotela, I couldn't take the number, you were too fast. Malawi area code, it is +265 999 24 6188. Save that number for Mkhulu Ngomane, area 50 in Lilongwe. And thereafter I'm going to put this in Chichenche. I met Mkhulu Tafu. Area code yake +265 993 875466. I wonder if you people will listen to me carefully. I'll show you something just now. Write that number first. +265 993 875466.
Okay, I'll show you something just now. And thereafter, in Rumpi, Jarawe, there is a man there. Dr. Amos Msika Chikanga. Dr. Amos Msika Chikanga, Rumpi, Jarawe. That is how we talk. That is how we talk. Okay, his number is +268. Okay, listen to me carefully. I said the number is +268. Listen to me to this. 888 40 3772. It's 888 40 3772. This is Dr. Amos Chikanga. Dr. Amos Chikanga. But he likes to call himself Dr. Amos Msika Chikanga in Jarawe, Rumpi. Yeah, he's so proud. Yeah, he's good. But the problem about Dr. Chikanga, he can't speak English. He speaks Tumbuka. He can't even speak Chichewa. He never been at school. Because Chichewa, you learn it at school. Tumbuka, you can't learn Tumbuka at school. You only learn Chichewa in English, period. And then he never been at school. Then he can't speak Chichewa either, and they speak Tumbuka. Okay, listen to me carefully. The first number that I gave it was 999 because the person is in Lilongwe. That is why area code is 999. The second one is in Rumpi, Chichenche. Area code, it is no longer 999, it is 993. But northern part of Malawi, it's no longer 9, it is 888 or 88, 888 or 88, 888 or 88. That is how you see these numbers. Yeah, labantu laba bayaqethuka kubona. Kodwa asiqale ngoDr. Tafu in Chichenche. He is too smart. He pretends as if he's stupid. He's just too smart. Hlantu kakhulu lelakhehla. Lelakhehla linginike iBNB, iPPD, Payborn Design. Lelakhehla linginike umuthi, ungifundisa. Linginike umuthi wamasela uma ufuna unebusiness ufuna amasela angangeni. Unginike lo muthi. Lwamkhulu unginike inyoka. Mufuna ukuthi umuntu la hamba khona athi afike emsebenzini nenyoka, unginike inyoka. Lwamkhulu. Kodwa uvuza amathe kanti isigebengu. Asizelana ke earea 50. Lelakhehla lihle esigabeni ebengihamba ngaso ke. Lelakhehla lihle lesigabeni engihamba ngaso. Kunento akunika yona. Leyanto incane icijile ngapha uthenga iplan pot ufike uyifaka iplan pot ibheke phansi musu uyakhuluma amaqiniso wafuna ukuthi ufunani. Lelakhehla. Hayi limhlophe kodwa ngishiya kanjalo. Asihambe siye eRumpi. Lapha neRumpi yila ngithola khona leli xolo lethu eRumpi. Leli xolo namanye amaqiniso amhlophe ngeke ngiwavezela. Kunamanye amaqiniso akhona ngeke ngikwazi ukuwavezela. Engisho ukuthi hayi laba abantu bahle kakhulu laba bantu. That is Rumpi. Okay. Ngibuyileke lapha na ke nomsebenzi wenyoka. Ufundile ke lo msebenzi lona eyokulwa emsebenzini uxoshisa umuntu nje emsebenzini. Ufuna umuntu axoshwe emsebenzini. Sebenzisa le yanyoka lekhehla leli. Angifundisile ngiright ngalo. Ngisho ukuthi njengoba ngibuyileke bakithi sizobuka ukuthi impilo yakho seshintsha kanjani. This is Babu Dr. Babu Sisibawu Jabule mfana umhleja kehle mzolo amancane ngisolo futhi ngixolisi. Love you all. Thank you. Goodbye.